La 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 la. La la la. uNkulunkulu wethu ozikuyithathu yisu indodana moya ingcwele siyakubonga Jesu namhlanje ekseni ukuba Nkosi usinikezile elinye ithuba siyabonga umusa wakho ukusivusa emfanekisweni wokufa indlela yonke sisuke endaweni ezihlukahlukene babothwe ingcwele kude naseduzane inhliziyo yethu ilambele yomele iphokopele ukuba lo mcimbi wanamhlanje ube yimpumelelo baba asikwazi ukwenza lutho wena ungekho ezibhikini babothwe ingcwele nalomhlaba esimi kuwo sikhulekela amandla akho sikhulekela inkazimulo yakho ukuba Nkosi bonke abakhona kule ndawo usenze babothwe ingcwele sibe namqondo omunye nanhliziyo yesithandana silekelelane sizwelane baba ngiyathandaza siqala lo mcimbi siyakunxusa uNkulunkulu ethola amandla onke bonke abayophasa siphetha baba sibonga ukuthi isandla sakho siyoba phezwa ababe behlezi nakubilanga lishisa kodwa isandla sakho siyoba phezwa baba siyakholwa ukuthi akekho noyedwa noyovuka ukugula baba thola amandla onke siyathandaza egameni lakho wethembekile uyalimela izwi lakho sibonga Nkosi ukuthi wawuhlelile emaphakadeni ukuthi namhlanje sobisime kule ndawo baba thonge sizodabisa abantwana silekelele Nkosi eyintweni zonke ama-programs eqala babothwe ingcwele siza bonke abazobengenelela Nkosi egameni likaJesu Kristu inkosi yethu amen. Welcoming mama wethu mama Mtshali isicelo sendele mama usamukele silendele iprogram bazalwane usendele nje usamukele ukuthi angiseboni kahle kodwa kubhaliwe kwathiwa bush baby amen. Ubizo lami funerals services siyamukela baba bashayela izandla bazalwane ubizo lami funeral services bakhona siyamukela MTN siyamukela mama. Ameni. Ngiyabingelela nonke egameni likaJesu. Ngiyajabula ukuthi sonke uNkulunkulu kwazile ukuthi asihlenge sikwazi ukuphumelela kuyinhloso yakhe nomusa wakhe. Ngicela nje ukunamukela ibese ngisho ne vision yale event ngeke ngabheka ukuthi sisuka kwi-COVID-19 pandemic lapho bekunezinto eziningi ezenzakalile umphakathi nemindeni sishiyiwe abathandiweyo bethu kwadlula lapho saya kwi-unrest lapho sishiye khona abaningi futhi bemndeni yethu kwadlula lapho kwaba ama-floods lapho sishiye khona abaningi imindeni yethu ikwazile ukuthi sishiye so ngabheka ukuthi i-youth yethu iyadinga ukuthi sikhombise ukuthi siyayisupporta ngendlela eziningi kuningi okuyizidingo okulahlekile ngalesikhathi nje sika 2 years kwenzeka zonke lezi zinto eziningi ngalawo mazwi kube khona ukuthi asisondele kubantwana bethu sibanikeze ithemba lokuthi impilo isekhona ikusasa lisekhona singabazali sizoba supporta namhlanje sizobanikeza ithemba lokuthi akukho okuhlula uNkulunkulu futhi noma ngabe bakhona sebesele bengekho abazali kodwa njengoba sikholwa noma sisemphakathini abazali bahleze bekhona odadewethu bahleze bekhona ingakho
lithizwe ayikho intandane kubo kaNkulunkulu okubiza ukuthi wonke umuntu oke wathinteka kusukela ku-2020 kuze kube yimanje kulezi zinto sengiyibalile akumele ukuthi ahlale ethi mina akekho umuntu engizokhuluma naye akekho umuntu engizomtshela. Uma silana asimele isonto kuphela noma ibandla kuphela kepha simele umphakathi wonke esinawo eduzana nosihambele ngosuku lanamhlanje ukuthi siunikeza ithemba lokuthi awusondele ibe sesibanikeza abantu abafanele abazokwazi ukuthi bebasize labo abanezinkinga ikakhulukazi abantwana bagcine sebethatha ama-decision arongi ngenxa yokuthi abekho abantu abakhuluma nabo. Usuku lanamhlanje silwenza ukuthi bekwazi ukuthi abaningi babo abathintekile emoyeni nasemphefumulweni nasengqondweni abasondele kithina singomama emphakathini singomama ebandleni sizokwazi ukubanikeza ama-channels aqondile ukuthi ikuphi la bangasizakala khona. So umuntu omusha kusukela namhlanje akungabi sengathithi uthi mina nginamuntu engakhuluma naye noma mina sekuphelile ngami. Akuphelile ngawe uma thina sisekhona noma uma ibandla lisekhona noma uma omama emphakathini nobaba besekhona konke kuzokwenzeka. Kodwa kubiza ukuthi umuntu omusha akakhulume ukuthi yini abambene nayo yini abhekene nayo nathi sizomdlulisela kwabantu abaqondene abadinga leyo nkinga yakhe noma leyo nto yakhe abhekene nayo ngaleso sikhathi. Ngalawo mazi ngizothi ngiyanamukela nonke nikhona ama-sponsors wethu wonke akhona amukelekile wonke umsebenzi ozokwenzeka lana wonke umuntu izandla zivuliwe. Amen. One, go! We've got the winner! One, go! One, two, three. Okay. One, go. One, go. Samurani, once more, once I stop, I come Turkey. I think a lot of this maybe I want to know if you know what a lot of this now and check what is all about. When a session of 6 hours, so 15 minutes, you're not. In the high low now, let the high low.
side. Dance. Okay. Let's shuffle, shuffle. Next one, we shuffle again. Let's step touch. Let's do it. Shuffle again. Next one. Step touch. Step up. That's amazing. Use your hands, use your hands, use your hands. Step touch again. It's a hello. You can call it a dance if you want. You can call it a freestyle. That's all. So touch again. Use your hands, use your hands. Shake that booty. Great harder. Muzzle, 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 muzzle. Great harder. Come on again. Come on again. Use the booty. Muzzle. Great top. hayi ngipha uthela ngifana ngidonse kuyilokhuzana yena ngithi lento ngivula ngomune ya ngilokho kanjalo ngidonse nje ibheka card hayi akhiwa ngumnyango
Only 1 minute of hiding. And then we will talk. That's 9. That's 8. 2, 1, 1. And then 1. And then 1. 1 move. 1 punch. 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 1 move. Punch. Be up. Punch. Be up. 4, 3, 2, 1. Be up, punch. And then you move. 3, 3. 3, 2. 3 uppercuts. 3 uppercuts. 3 uppercuts. 3 uppercuts. 3 uppercuts. 4, 3, 2. Group is ahead. Group is ahead. That's it. One more time. Up, 4, 3, 2, easy. Okay. Got it right today. 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3. 1, 2, 3. I got 3. That's all right. 1, 2, 3. Hey! That's all right. 3 uppercuts. 3 uppercuts. 3 people. Clear. Okay.
singakhohlwa ongathithi ese-home lo uyathanda usebenza ka-MTN. I've noticed that. Movie tickets, akanye metro, ayatholakala ama-donate tickets. Metro, movie tickets, ANBS, South African National Blood Services. Angazi bangisho kahle kodwa-ke kuno-N khona mhlawumbe usihle Association #1 of Bengu Sihle futhi, I don't know. Kodwa-ke badonate ngegazi. 2 minutes remaining. 2 minutes remaining. Mongaluzanga manje, sicela contact. Mongaluzanga manje, sicela contact. Introducing to you our next program director for the day. Umtoni Community Radio Station Wanelekele. Umtoni Community Radio Station mawufuna ukubalalela uzokutshela ukuthi lilalelwa kanjani. Siyabonga. Siyabonga. Bashalela ihluka elikhulu ihlobo. Ngiyabonga kakhulu bafethu.